Kunconywa kuphela. Akuzuba yibo bonke abantu abakukhulisayo ngokuthi wenza kahle. Nalaba abathi wenza kabi basuke bekukhulisa ngoba sidla ukudla okutshalwe okuniselwa ngamanyala umanyolo sikudle sikufake emlonyeni. Ya, nakho kuyakukhulisa. Lokho kuthiwa kubi nakho kuyingxenye yokuqinisa yokukukhulisa. Okuhle kakhulu iy'mpande emisa isihlahla. Ngifisa ukukutshela mlaleli ukuthi ekhaya mbukeli zifihlekile zitashile kodwa abantu beye bejabulele kakhulu bebona amaqabunga kakhulu Ayibonakali impande. Namagaya ayibonakali impande. Khona isikhathi esiye sifike ekufanele usiqaphele, ubona la magaya ahlobe ngokuba lihlaza, siyafika isikhathi noma ebusika Ebuna. Ebuna ehlele phansi. Uyazi asuke ebuna phansi eyongenzani kade elihlaza, asuke eyoqinisa iy'mpande lezi ey'fihlekile, uyabona. Ngifisa ukusho ukuthi mina konke okusuke kungembethe nokuze kumina nokubhekiswe kumina kuyangiqinisa. Ingakho ngikwazi ukuthi ngisayibambile ngaso sonke lesi sikhathi, ngoba angiqiniswa izincomo kuphela kepha ngiqiniswa nawumanyolo, into engafuna umuntu, kodwa ekugcineni wonke umuntu uyayidla. Akekho ongavela athi yena umanyolo akawudli, ngoba lezi iy'tshalo esiyidlayo zonke ziniselwa ngani? Ngomanyolo. Kunjalo, Gwabe.